iyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela esitimeni samaMpondo. Baba mkhulu phakade ame. Yebo, kwakuyilona bhadi lakhe-ke uShembe ukuthi abantu phela babemthuka kakhulu, bemenyanya, bembophisa, bemqamba amagama amabi angaqanjwanga wona ngabazali bakhe, futhi angaqanjwanga wona uNkulunkulu, njengoba leli gama elithi Isaya waliqanjwa uye phela uNkulunkulu ngalesiya sikhathi ebhabhadiswa ebandleni lamaBaptist, lapho wakhuluma khona izwi emoyeni lathi, Shembe, ngakuhlukanisa namakhosikazi akho nemfuyo yakho nabantwana bakho nayo yonke injabulo yomhlaba. Namuhla uyizibulo lami, usungu-Isaya. Lelo kwaba igama lakhe aliqanjwa uye futhi uNkulunkulu mulomo wakhe ngesikhathi ebhabhadiswa uye umfundisi waseBaptist, umfundisi uLeshego. Lapho kwagcwele khona abantu abaningi bezobona lo mfundisi wezimanga ebhabhadiswa. Ngesikhathi besemanzini, umfundisi uLeshego naye uShembe wezwa umfundisi uLeshego ukuthi sekukhona into esikhona manje. Wakholwa ukuthi umoya oyingcwele lona osukhona, kodwa izwi akalizwanga, lalizwiwa uShembe kuphela. Kodwa wabonakala umfundisi uLeshego ngesikhathi ezwa lo moya, wathi bonke abantu abaguqa. Wabe seyathandaza umfundisi uLeshego wathi, Nkosi, hamba naye, ababhadise abantu bakhe izwe lonke. Noma uNkulunkulu wayevele kade emqambe engakazalwa umqali wendlela igama elithi Shembe, kodwa ngenxa yokuthi phela lelo gama kwakuyigama lakhe uNkulunkulu, umenzi wezulu nomhlaba, ingakho uNkulunkulu wabuye wamqamba igama lakhe umqali wendlela lokuprofetha phela nokwenza umsebenzi wokufundisa. Ngoba phela wayenalo futhi igama eliqanjwe ngabazali bakhe lobukhosana bekhaya lakubo, lomndeni wakubo, leli elalithi umudli wamafa omhlaba, kanye nalo leli elithi umloyisa. Kodwa uNkulunkulu wayethi Isaya. Lo mzimba wakhe umqali wendlela wawuhlupheka kakhulu njengoba uhlukene izigaba ezintathu, ufike abe umnumzane wekhaya lakhe. Ngaleso sikhathi usuke sawuye phela umloyisa, umudli wamafa omhlaba, ephinde ashintshe uma esenza umsebenzi kaNkulunkulu, ebe umfundisi, aphinde abe umprofethi. Kodwa kwakuba khona izikhathi lapho esuke khona esenguShembe, lapho ngeke-ke usamthinta ngoba wayijika ngisho emehlweni akhe. Abanye baye bebona amehlo akhe esevutha umlilo. Yilapho-ke asuke seqala khona lezi zimanga zakhe. Njengoba umzimba wakhe uShembe waqala phela ukubonakala engakazalwa yena, njengoba wakufakaza bona phela abantu kwaZulu amakhehla amadala, njengalo ikhehla lasemachunini lelithi, lo muntu lona ngambona empini yasesandlwana. Ikhehla lasemachunini lalibona uShembe engaka ekhulile eyindoda yomuzi wakhe. Kodwa uma kubalwa ngempi yasesandlwana 1879, uShembe wayesamncane kakhulu, wayebalelwa eminyakeni yabo 13, 14 kuya ku-15. Kodwa ikhehla lasemachunini lambona indoda nje ephelele. Kanye nayo inkosi yakwaQwabe ngesikhathi iboshiwe eSt Helena yambona nje eyindoda ephelele. Futhi asazi ukuthi wayengafika kanjani ejele eSt Helena phela kusesiqhingini esikude kakhulu esidinga ube nomkhumbi. Ngaleso sikhathi kwenzeka lokho, uShembe wayengakafiki phela kulelizwe njengoba wafika ngaye u-1910. Kodwa inkosi yakwaQwabe yambona ngawo u-1907. Ababenenhlanhla babekwazi ukumbona ukuthi akuyena umuntu lona uNkulunkulu, njengoba nayo insizwa yasemampondweni uThusi lapho athi eqhamuka khona. uShembe wathi nango-ke uNkulunkulu usefikile, washo wathi uyofika kulelizwe ngiyokhonza ebandleni lakhe.
Baningi kakhulu abantu ababethi abanye babembona emaphushini lapho ababesuke becela khona ukubona uNkulunkulu, bethandaza babevezelwa lesi sithombe esinje. Lobo bufakazi babo ababebusho kwakuphelele ukuthi uNkulunkulu okusho ukuthi unje uye lona, njengoba babesuke bechazelwe kuze izibonakaliso zabo ukuthi uye uNkulunkulu lo. Lo wafakazelwa na yiyo imisebenzi afike ayenza eyayingajwayelekile, njengoba uShembe wayefike phela eprofethe. Emveni kwalokho asuke athandazele abantu, avuse izishosha, avule izimpumputhe amehlo, avuse ngisho nabo abantu abasebeshonile. Emhlabeni jikelele akekho umuntu owaziwayo ngqo ubuso nobuso owake wenza izinto ezinjalo ngaphandle kwayo phela imibhalo esuke ibhalwe kulo iBhayibheli, yezinto esingazi ukuthi ngabe zenzeka ngempela yini, njengoba imindeni yalabo bantu ababhalwe eBhayibhelini ingatholakali, kanye nawo futhi amanxiwa ababakhe kuwo namathuna abo awatholakali, kodwa isibhalo nje kuphela esingafakazelwa yilutho. uShembe lona-ke wayefike alandele isibhalo, ashumayele ebese esindisa bona abantu, aphinde afakazise ngesibhalo ngoba phela wayebese kwenza lokho bukhoma kubuka wonke umuntu. uShembe lona uyena muntu oweseka iBhayibheli ukuthi lezi zinto ezibhalwe phakathi kungenzeka ukuthi ziyiqiniso ngoba nangu phela yena wayesekwenza kubonakala. Okusho ukuthi iBhayibheli leli laliyincwadi engenamsebenzi walutho. Kodwa ngaye uShembe iBhayibheli yilapho eselikholakala khona ukuthi okunye kwako kubhalwe phakathi kuliqiniso. Liyaguqa lapho iGumgedlela Mzulu amafutha omkhovu 20 emneso kaphakade. Amen.